Simbingelela emakhaya kuMaskandi podcast ngibingelela uBobo kwaManyathi. Namhlanje singiphathele insizwa eniyaziyo abayabayazi kodwa namhlanje iyona ezoyichaza kahle ukuthi iwubani nokwabani. Mfowethu sawubona. Saphila njani? Ngiyaphila sangibona. Awubabeka abantu esithombeni ukuthi insizwe ngayo ubani wakwabani. Unangama kaza sengenele manje. Yazi ngiyeza. Nivuna ulale endlini yakho mama. Sengimkhumbula lo nothando kimi. Amakaza sengenele nawo. Shiya emandla ngiyeza. Kuyosha wala mashit wesandwa. Nithi feku nje. Ngiyadlala qono lami. Hayi ungene mfowethu. Ngibingelele kakhulu umhlaba wonke jikelele. Obingelelayo umgqilazi. Elikaba noma ngomandla ngokwaZulu isibongo sami ngizalwa kwaSokhela endaweni yaseHluhluwe eMdletsheni. Lapho la engizalwa khona. Ngaphansi kwenduna futhi umdletshe. Inkosi umdletshe. Hayi. Umsebenzi lo Hayi cha. No. Umsebenzi njengiza nawo abantu abawulinde kakhulu. Ngoba khona inkulungwane zabantu zolindile. Igama lami mina ngumgqilazi. Kahle kaba noma ngomandla ngokwaZulu isibongo sami ngizalwa kwaSokhela endaweni yakithi engazalwa kuyona ingapha eHluhluwe. Sehluhluwe eMdletsheni. Yebo eMdletsheni. Ihluhluwe eMdletsheni kwaba kanjani? Kuthiwa yini? Ihluhluwe eMdletsheni into eyodwa noma into embi ehlweni. Angithi ke ngathini nje njengoba thina sela eGoli. Yeah. Sithi sabasehluhluwe omunye ethi ngwaKaHlabisa omunye ethi ngoSemntoba ngoba indawo ezakhelene. Okay. Yeah, kodwa nje idolobha engithenga kulo ngithenga kaHlabisa ngiphinde ngithenge eHluhluwe ngoba amadolobha aseduzane kakhulu la. eMdletsheni inkosi yesizwe umdletshe esingaphansi kwayo. Oh, lezi indawo zingaphansi kaMdletshe inkosi. Yebo inkosi umdletshe. Hayi sengiyajwa. Manje lokuthiwa ke eMdletsheni ngoba singaphansi kwenkosi umdletshe. Hayi ngeke chaza futhi. Lapha emculweni ufika nini? Ufika wami emculweni ngingathi nginesikhashanyana nje mhlambe saku 2015 kodwa lokho 2015 nje kuyinto engingazingayibala kakhulu ngoba ngisashasha amademo nje. Okay, ufike ngamademo. Ishaya ndlala ngamademo nami ngekho amandla ukufika izinto ezinkulu. Yeah. Kanjalo nje bengekho abantu. Kodwa ukufika ngize mhlawumbe ngifike ngithole sengingaphansi kwecompany thizeni. Yes. Ku 2017. 2017. La khona nami sengiqala khona sengaziwa ke abantu ke. Engingabakhohle futhi nabantu abangenza ukuthi ngaziwa abantu. Ukufika kwami emculweni kahle ngabibeka nje icacile ukuthi ngifike ngamasonto Simphiwe. Oh, Simphiwe Masondo. Okay. Okuyena owangitholela abantu abazonginika amadlela ahlaza. Yes. Sona ekhaya usondelene vele. Yebo wangasekhaya. Nakho ya. Ubhuti wangasekhaya. Yeah. Ngafika naye kuyena wangidayisela abantu. Ngumfana ngakithi. Ngumfana ngakithi omncane ngifisa ukuthi kusasa ebe ukuthi. Ngafika kanjalo ke. Mangifika la emculweni ngathola ke ubhuti usadlula emhlabeni wathi uMandla wakwabiyela uMenziwa wamaSikhona. Yes, yeah, insizwa uMenziwa wakhe. Ngafikela kuye kwayona ke ndoda nebala wadlula emhlabeni ke umsebenzi wami usestudio. Ngasala ke sawuqhubeka umsebenzi wami noma sekunzima ngoba ngase ngiqhubeka nabantu engaqalanga nabo yize babesebenzisana naye kodwa kwaba nomehluko othile waba khona. Akasekho lo muntu loya obezumgqilazi. Sekulaba ngoba nakho kukhona yes. Khona asesiqhubeka ndoda ngoba le ndoda isishiye la. Sazama ukuqhubeka nakho. Ngenhlanhla ke ngathi nje ngathatha ingoma e-studio nginikezwa uNdlovu uThuthana. Benkwayana e-studio. Yeah, benkwayana. Okay. Wathi uNdlovu awuhambe uyelalela ndoda la uze ukuthi kuhamba kahle ngingazi umsebenzi unezwe. Kuba kanjalo vele. Kuba kanjalo. Thatha leyo ngoma leyo. Kanti ngesikhathi mina ngithatha le ngoma ngapha ngikhuluma noMthobisi Sitholwa uwelana. Yes, uJobe lo bathi uyala uthola
bathi kuyala sebezamile kuyathi Jobe mfethu uzotwana senqutu subuya khona akulungi okay asiqhubeke noJobe ngathola uJobe ke manje ngithola uJobe sikusho siyaxoxa nje siyaxoxa bese ke mhlawumbe wabona kukhulunywa ngami ku Facebook nami njengomfana ozayo ngoba khona izinto ethiwa ama promotion kuba kanjalo vele ukuphusha uJobe wacela ukuthi mhlawumbe ngimuzwe singabe ngizanani ayi ngamsendela uJobe lengoba kanti usebenza lapha kwesimanje usebenza amazimdolo ukuthi maqeda ukudlalwa abafowethu lapha sebekhulile bese kudlalwa laba abazingana amavukana kwakuthiwa yini konje ukhona utabe isho khona slogan lapha yes bese kufaka lo ngoma le nje ngiyayibona kumbe nto le yes iyabasiza abaningi le nto le mawukhumbula wathi mayedlala lokuzana uJobe ngangilela ngifuna uqamba mama ngangijwayele ulalele isimanzozo kodwa wayengantshela ukuthi uzoyenza kanti yini ngezwe ngefone ebusuku ngifonelwa abantu abangasekhaya ngafonela omunye ugogo wasemndenini kodwa kwelinye ikhaya wayesithanda isimanzozo ngifona wathi umntanami ngizothiwa uwe lo ucula lapha eRedwini phela kusimanga ucula awupost yami eRedwini ugogo wathi ngizothiwa uwe lo ucula lapha eRedwini wajabula nje kakhulu mayijabula kanjalo elokushilo usizimdola ngapha impela lokuthi maqhilazi lokho usile indlela akayisho ngayo uyabona ukuthi wayesho ngokuthi impela nongayizwa lento ayizwe yes uthengisa into uthengisa mina manje uthengisa ngalobo mnandi lo akwabantu nje labo engafanele ukuthi ngiyakhohlwa kakhulu empilweni yami noma ngithiwa kufika ziphi izinto ngavela kanjalo ke abantu abaningi ngithize ukuphuma album yami bese beke bezwa ukuthi halamuzi ngoba ngikhumbula namhlanje ngiqala ukuthola interview okhosini ngayithola kwakungaye futhi sizimdola awuzimdola ngayidlala ngathi mangifika nje ngifike lapho ke nje la ngayivila khona msengendoda nginamandla nyana impela mangibona inkulungwane zabantu eziningi kakhulu abanye bengifonela abanye benza lokho yana lokho ongangokuthi kuthi uma kufika lapho la ngingasakhiphi khona ngibala khona nje siyeza la ngingasakhiphi ukuthi ke manje abantu sebelimele kakhulu ubani lapho 2015 lapho sikhuluma ngapho no ngithi ngifike ngo2015 ngidlala amademo kusho nje ngo2015 ngo2016 ngilokhu ngiculo lezi zinto zehlathini yes kwaze kwathi ke ngo20 ke ngo2016 lilayo ukuze izimanga lesikhuluma ngazo la nganikeza khona ubhuti uSimphiwe idemo yami ngoba wayekade ephethe umkhathazi ephethe uMrozi ngicela nami ungisize bhuti nje mangicula noma ingoma yodwa nje lezi zinto ngathi kunama abantu bengizwe wangisiza kwangidlulisa shuthi nje ke konke lokho nje kwenzeka nje ngo2017 ke nami sengikhuphulele ukuthi ke ngazocupha ngapha okay nami sengibona abantu nje kanjalo sengidayisile lapho ngidayisele khona nathi ingoma ilapha ukhosini sebeyizwile abantu bafona yasiphuma ingoma mabezwile abantu bafona yaphuma ingoma kodwa yize ephumeni kwayo kungenzekanga lokho kangade ngifisa nekade ngibona kuzokwenzeka kusekhona ubudubiyela okay ukuthi ngoba ke into mangabe uphokophela ukuyona ube nethemba lokuthi uNkulunkulu uzopha amandla mana asilani uma ngasenzeki khona into ezazinkulu lekubiyela noma ukhona ababese ngasakwenzi owufuna bakwenze ngingekukhulu kakhulu ukubiyela ngoba ubiyela uqala wayekhona emsebenzini wami yize nabafuthi engisebenza nabo bekhona lokho kodwa kuba kunale pressure ukuthi angilona artist elifike ngabo ngoba yabona ecompany ufuna ukuzwela iveze lapho company nama artist asuke emaningi kune artist mhlambe ngiyagalekisa elasenquthu elifike ngami njengoba kusetshenzwa nje la elifike ngami ngisuke ngikholwa kakhulu kulona noma nangizona ngisemkhona kulona but angizokholwa ngaleyo ndlela leyo ngoba kanjalo uma sekusuka kugawuleka lo muthi owade ukhosele phansi kwawo ususele dengwane uhamba uyiphosa manje usuhamba ucasha ngaphansi kwayini no ngiyayizwa kwaba into kanjalo ngoba ubhuti ubiyela bekwindoda ebikholwa kakhulu emsebenzini wami futhi like angazi into ngichaza kanjani now yonke into even mhlawumbe ubhala ingoma mhlawumbe uthola siyacula sihleli nje kudlala iginci ngapha umkenekene weyiginci ngapha kumnandi bese ubhuti ethi hayi lazo ngiculazi bengifisa awuthi kanje ake sithi kanje uyabona bena lento ubhuti sababa ubiyela samfowethu angazi bangamchaza mina ngambeka athi ngamila ngiyamazi ubiyela ungedlela ukuthi nakhona maskandi ngabukude
ngokumazi kwami ngendlela engasebenza mina naye ngendlela abe ufila ngakhona abe ufuna ukufaka yonke into yakhe kumaskandi abe nakho futhi becala ukuthi umuntu abe nayo ubuye befaka kumaskandi ukuthi umaskandi ube yilento ngebhadi ke basephuca yena wathatha impela ngalo kuzani wathatha isinqumo wathi lokhu yaqala ukwenza ama-artisting wathatha isinqumo wasuka la behlala khona wangithatha wathi asambe sayofuna saya kwabakithi bomndeni wafika wayibophezela ngacela nje umalume ngathi hayi ukhona insizwa ngizofika naye engisebenza ngizoqala ukusebenzisa naye umalume cha bakwamukela lokho bathi hayi ake nifike wafika uma sifika cha afika abendlani labatshela bafika le insizwa le ngiyithandile futhi ngizosebenza naye njengoba ngizosebenza ngale insizwa le sekuyosala emsamo yabo kodwa ngicela nje nikwazi le ndoda le sizosebenza ngeqiniso mina ngiyaqala ema-artistini engisebenza nayo ukuthi ngithathe i-artist ngiye nalo kubazali balo ngibatshele nje kanje futhi ngiphile nalo lo mfana lona ngumfana ngifuna ukuthi ngimkhulise ephile phansi kwami afunde konke ngishiye ngimfundise konke kanti uzohamba nje wadlula nje usuku lokuhamba no mfowethu izibhlungu lezo okay sebasebenza ke manje nabantu mbukeli lapha ekhaya sikumaskandi talk show sicela lapho usubscribe ulike ucheck yonke indawo akula sinekho khona uFacebook uTwitter ukhona uTwitter angazi ke Twitter kodwa sikhona yonke indawo usuyasebenza ke nabafowethu okay naphusha noma kungathi kunzemanyana wahamba wafika phi saphusha masaphusha nje kusenjalo ngabona ukuthi noma khona amagigi engiwatholayo eplaza nje abafowethu la ngihamba nabo abafana bakithi akuyibona abafana nje abathi mabefika ngabafana befunda emva kwami ukuthi ingane nje ezincane kakhulu kodwa ngathi nami mase ngifuna ukuba namagigi engoma ngathatha bona kunjalo vele manje kuyakubenzima ukuthola ukuthi uthatha ingane ngomzali ekhaya uhamba nayo like ngimla amazwi ngiya komzimkhulu mhlambe ngiye koThekwini ngihambe indawo ngiyasebenza lapho umsebenzi ngiqashiwe la uthola lezi ngane ngoba ngihambe nazo abazali bazo babheka ukuthi kuye lesinkwa nje njengoba babheka ukuthi kuye lesinkwa mina ngihambe nazo la endleleni ngizozinika nje drink nezinkwa naleyo nyama leyo nje ukuthi kudliwe khona ukuthi insizwa ibalance nje sisebenze kahle zisuthi kodwa kuba nombuzo ukuthi lezi ngane zithola ngizona egcineni bese manje uthola ukuthi angikwazi abafowethu ukubaxoxela nokubatshela iqiniso cha kahle bafowethu njengoba ningatholi lutho nje nami ngitholi lutho siyasebenza kodwa ngitholi lutho mina nje ngikhuluma kweqiniso akukho mina ngathi mhlambe nginakho ngithi ngakwenza umculo neke mangabheka noma labo ungabatshela mhlawumbe babone ukuthi kwenzakala because mhlawumbe ngicela bajabulela ukusebenza nje ukuthi bayazona but ekhaya kunento ethi namu idla ngengane egoli kwakhona ekhaya kwamina uqobo uthola ukuthi ngiqashiwe ngiyosebenza ngikhumbula nje ngelinye ilanga ngangiqashwe ngafonda usisi uZimdola ngangiyodlala emzimkhulu imali yakhona ngicabanga ukuthi over 30 hayi wena uqala ngizokhuluma nje ngayo leyo kwaphuma itekisi ngoba elaliqashiwe engacela ukuthi lisetshenziswe lasekhaya kwasho ukuthi ke lehlile egoli uma lisekhaya ke ashaya elikuza lapho ngizosukela ekhaya ngoba le genge le ngigida nayo isekhaya ngesitulo baba ngeenyawo bese ngizosukela ngesekhaya sesihamba sisemzini lapho imali engikhumbulayo ngizokhuluma ngayo kuphela nje ezinye ngikhuluma ngazo imali engikhumbulayo kwaphuma u6000 kwathi waqashwa ngayo itekisi wathi umalume cha ngoba ingane eyami ngizokwehlisa befuna ku6000 kodwa ngizokwehlisa into eyinkinga ukuthi uba kuno petrol endleleni kuphinde futhi nama-toll gate kwayena lo mshayeli lo oshayelayo kufuna nagcine ethole okuthile yabo wathi ke cha ngizokwenzela ngo5000 lapha ngiqashiwe kodwa kona engikhumbulayo imali yayi30 something ngoba waphunyuka omunye walabo ngangisebenza nabo wathi hayi sibize mhlawumbe ngo34 yini waseshowa wanqandeka futhi ukukhuluma kabe abasaqhubeka ukukhuluma imali nje engikhumbulayo mina eyitekisi bese kuzoba mhlawumbe imali mhlawumbe ecatha iqedanga nje 1000 kodwa kudla ingane lezi ngoba ngishiye uniform yokugida ibandla leli kokusuke manje nami ukuthi ngithola kanjani
ngiboleka kanjani ama-class band nani. Iy'mpahla lezi abazoyigqoka babetshelwa yimi ngisegoli ukuthi madam ukuthi ngizogqoka kanje, njengoba ngizogqoka kanjena nje, ngicela ijongo najongo ngihlanganisele yona. Bahlanganisele bona. Ngize ngibagwajise ngithi ofuna ukusala uzosala. Kusase yilokhuzana yabona ukuhamba uzophuma ukhalolo ufana uphuma utrip esikoleni. Ngiyajabulisa lokho awusohamba sendaweni so. Sengisho ukuthi nje kulo 30 something nje mangathiwa ngiyakala nje ngiyasho. 30 something lo 5000 ongikhumbulayo. Kuzoba mhlambe imali engiqeda ngisho 1000 ukuphakela izingane lezokuthi zidle. Mhlambe ke ngicabanga ukuthi la ama toll gate kabantu la 5000 metekisi. The rest akaze ngidobhe ngisho usuku. Mbuye lapha ekhaya mhlawumbe uzokwazi sifika kanjani la sithetheni kusebenzeka kanjani emva ukuhamba kababa ayisebenza naye nano bese beka nje ukuthi kwaba kuninganyana imali azange uyibone. Achaza ngoba ngicabanga ukuthi nje lezinye zeindawo ukuthola ukuthi mhlawumbe ngiyabizwa kuzona ngiyaba kuzona ngiyodlala kuzona bengingabe nayo imali like even mhlawumbe engizothengela khona izingane ngifuna ukuhlanganisa ukuthi ngithengela kanjani izingane ngoba bese nginabantwana ngesikhathi leso. Okay, Mgqilazi ngaba umbuzo lona mhlawumbe nombuye ekhaya uzobuza ukuthi unayo imanager, unayo umuntu okuphethe ngalesikhathi because lezinto lezi. Angithi ngalo sikhathi leso ke kwase ngoba ngiphethe umenziwe uwadlule emhlabeni. Ngase ngiphathwa abafowethu labo abasele company. Ibaba sebe manage umsebenzi wakho manje. Uma uhamba uyosebenza kukhona nabakhombisa ukuthi Mgqilazi unayo guide yakho uyale ngemali engaka uyale ngemali engaka. Obekuyinkinga kakhulu ukuthi eqaleni kwami ukusebenza nomenziwe. Umenziwe wangizosebenza wangithatha ngifaka company but ngizosebenza naye njengomfowabo njengengane yakhe. Angafuni ukuthi isayine emaphepheni akafuni ukuthi ayisebenzise. Asebenze nayo ayikhulise. Okay. Ahambe nayo ukuze uyofika la. La kufika khona. Ngiyobona nje mase ngiqedile umsebenzi kanjani. Usebenza kanjani? Ngoba wayikholwa kakhulu entweni zami. Engafuni ukuthi angisayine ama contract ethi ngizophila imisebenzi nyaka mngaka nayo. Ngifana nobani kuye ngangifana no Magic Voice. Iyafubula. Magic Voice ubhuti wayemthanda lokho ukuthi umthanda ngathi uthanda intombi. Kwamina ngizimbe lesikhwela. Yes, ngiyakhumbula nje ngelinye ilanga Magic Voice kwakufuna ukuthenga studio eyoqala umsebenzi wayo. Magic Voice wayitshela angifuni uqondo ngami insizwa nje eyithandayo bese iyitshela kakhulu ukuthi kunetsonsi awujalo. Ngelinye ilanga nje Magic Voice ungakhali njalo siyaxoxa mfowethu siyaxoxa. Wazongifonela nje ubhuti ungifonela wathi hey Mgqilazi ngoba una Magic Voice uyakuzwa futhi nintanganye naye awukhulume naye ngathi akasafuni nje ukungilalela lo mfana uneconsi. Khona futhi umuntu umcimbi ngathi wadikila ukufuna edlala eThekwini wadikila sekuzogitshelwa stage wadikila wathi nangasayi lapha. Hayi wena. Waneconsi kakhulu nje leyo mfundo. So ubhuti ke ubenothando loluningi kakhulu. Kwamlimaza khona ukuthi ajikelwe uMagic Voice ngathi useqala ungamhloniphi. Kodwa ke yize wamhlonipha Magic Voice nje mina ngiphila naye manje ngiyaphila naye. Into engiyazi kuye kakhulu iconsi. Uneconsi ke lo mfundo. Hayi la. Uneconsi ngoba ngithandana nentombi namhlanje. Lo mfundo intombi akanqeni ukuthi ethi asayifundi nje ngaphandle kwesizathu. Khona nje manje. Uneconsi leliconsi lexakile. Unalo nkinga nje. So ngangena ke kuleso sikhala leso ngathola ukuthi uMagic Voice unakho yabona ubhuti wathi mase eqala ukusebenza nami wabuya lawa amathemba ngoba Magic Voice mina kahle kahle masokhuluma nje iqiniso umuntu owangenza ingene le company engaqashwa futhi ngenxa yakhe ngathi usokuye Magic Voice emavukane naye khona wonke ngoba uyena wathatha demo kulama demo ayembonda akhebekile ubhuti uMasonto engidayisela abantu bathi abelale yabalale kwathi mase kufuna kuhlungu kwa Magic Voice ukuthi nangu umuntu ongakhona ukucula lento uma engathola istudio nangu umuntu ongakhona ukucula lento bangifonela nje ngisekhaya ngangize practice nale ibandla leli practice ama demo nje lapho nathi siphuma lapho siyogida le enkolweni intabeni lapho ubona nakhona lapho sagidela lokho amafewele lokuzana Magic Voice ngafonelwa uye nobhuti menze kwathi ngicule efonini wazwakala umehluko omkhulu ukuthi lo muntu lo yazi ukuthi wami ngathola istudio njengamanje kusekhona ukuthi istudio vele istudio singale sincane siyivukane sona istudio yabona so manje mangicula la efonini kuze kwami umehluko omkhulu kwathiwa no Lord awuzamplana umnyola ngisegoli lokho nje umfowethu uMagic Voice ngingambonga khona ngoba kwahamba wasengihlebela wathi njalo yemkabe yami ngifaka awuzweke kodwa kukuhle nje kukuhle nje ngoba namanje ngifuna uqamba manga siphila nje impilo enhle nomfowethu kahle
ngiyafisa futhi sengathi ngaphinda avuka ayithathe abuyele. Awusayinanga lutho nomenziwa abafuthi abajoyina umsebenzi wamenziwa awusayini lutho nabo. Angisayinanga lutho nabo ngoba ngangingazazi izibona ivumelana abasebeyikhulume nobhuti ngoba bona babesebenzisana babantu abasebenza ngathina basezingeni lodwa. Mina njengengane iyakade ifike ngobhuti vele ngibheke nje ubhuti yonke into eyenzekalayo ngibheke ubhuti ngoba ngikhumbula nje uleya ndoda yazi leya ndoda kwayindoda leyo kanti amaxhofoxhofo ngisho ebusweni nginey'nduna yangithatha yangisa komunye udokotela ukhona khona la eGoli ngawuklina ngisho ubuso. Hayiwe ngawuklina ubuso wathi manje uzoshutha-ke ngoba ngifuna ushuthe-ke manje wangithengela iy'mpahla zokushutha. Bathi manje uzoshutha ngikhumbula wangithengela ijakhethi ngiyilede beleyibizabiza ngoba yela ko-2 something nami la sengibona sengisegolile ileda futhi kwakuseni noma ileda nomaskandi ke kwayinto engahlukani. Lokho ngithengela lapho ngicabanga nje leyo leda ngisesenazo isithombe sabona nje mhlawumbe siyilebuzane siyi-laptop esidara ngishuthe no-jezi elikhulu lapho ngifake leyo leda nami sengibona ngey'nkuzi. Ngalokhuzana-ke le ndoda engikhonze kakhulu laba angisayini lutho nabo nobhuti futhi naye angasayinanga lutho naye kodwa ukuhamba kwakhe kwaba khona kimi ukubona ukuthi akusefani nasekuqaleni. Ngoba manje kwase kubonakala ukuthi manje sekufanele ukuthi ukutefa sekuphelile. Igeja lasemini ngilana wemgqilazi uma ngabe niyodlala ubizwa yibi utshelwa yibi kuniyodlala? Ngitshelwa yibo nje. Awubuzi mhlawumbe ukuthi imali awubuzani ngawubuzi nemali. Okokuqala kungavumelekile ukuthi mina ngazi nemali. Okwesibili kwangafanele ukuthi umuntu onjengomhleli womcimbi nomuntu onjengomsakazi ngisondelane naye. Mase nibuya lapha ayinto abayishoyo kuwe. Akukho kwakhulunywa ngifuna uqamba manje. Kuphinda futhi kuba nenye igigi bakubiza futhi. Hamba le ndawo lokuthi. Mina nje engingacaciza nje kubesobala ukuthi mina senze nje ngasebenza emva kokuhamba kamenziwa akukho engikuthola. Ney'ngane lezi engisebenza nazo akukho futhi ezakuthola. Okay, ukusuka lapho sithini isifundo wasithola wena ongasinikeza umculi osafikayo ngale lenzeka kuwe lapha kube kuthiwa mangathiwa ungena lapho engaphuma kanjani? Mina nje ngingakusho kubafowethu ukuthi uma ngabe uhlangane nengqinamba efana lezi noma mhlawumbe uma ngabe ukucula kuyinto ethandekayo ukakhulukazi uma kunayiphiwe awuthi uma uphiwe bese ubheka ungajahi ngoba thina esijaha sijaha uyogagwa amayenisi sijahe impilo phezulu sijaha ukuthi mina ngisho ukuthi ngihamba nobani ngoba le nto le iyalimaza kakhulu. Engingakusho kubafowethu ukuthi uma ngabe uqala uthi ethi umuntu uzokusiza njengoba ezokusiza bheka ukuthi uzokusiza mina uma ezokusiza ngalokho uzokusiza kufikephi wena uzolimala kangakanani wena uzozuzana. Yabona njengamanje nje izinto ayisafani naseqaleni sekhona iy'tolo za-online. Umsebenzi manje uyakhona ukutshela abantu ukuthi umsebenzi uzotholakala online. Umuntu onothando lwakho useyagijima manje afike a-download umsebenzi wakho laphana kube khona okungenayo kube khona okwenzakalayo. Kodwa still kusenabantu abahlakaniphe kakhulu abathi mina ngizokufakela umsebenzi online. Bezokufakela umsebenzi online bheka ukuthi nisondelene kangakanani nalowo muntu niphila kangakanani. Mina nje ngingakuveza ukuthi since ngilimele kangaka ngilimala ukubuya kwami bese kunzima kakhulu. Asibelana-ke sifikela mfuna sithi ulimala kuphi-ke manje uyaphuma ekhampanini leya uya kuphi? Ukuphuma kwami kuleya khampani ngaphuma khona ngathi ukudonsa kanzima impela ngalinda ngahamba ngicima kube ngaze ngithola enye insizwa eshayela amatraka kuthiwa umajongoso kaNzimande. Le nsizwa yayikholwa kakhulu emsebenzini wami. Abantu abaningi bayikholwa kakhulu emsebenzini wami bengasazi sena ngibhekene naseningi. Okay, usele khampani noma usuphumile? Sengiphumile le khampani. Nakhona ukuphuma kwami ngiphume nje yabona khona uvela uphume nje endlini ungazi noma uzoya eNtshonalanga noma eMpumalanga awuzazi ukuthi uyaphuma nje komuntu othunjiwe umdayisa bese kuthiwa hamba angazi ukuthi ngihambe ngaphi. No, ngiyayibona. Ngaphuma nje kanjalo ngathi ngihleli ngoba khona inhlanhla yokuthi ngiqhubeke nomculo yayiba khona. Ngathi ngihleli nje ngingazelele kwangena ngifoni kwathi lo mfolo wendoda ngumajongoso kaNzimande ngishayela amatraka uthi mfana mawusakhiphi ngane ngiyuthanda yabona la bantu bamatraka mayifonele kufonele ngo-8 iyoze lonqamuka ngo-12 ayibona abanali la endleleni uhamba nawe indlela yena phela usendleleni wena ukhuluma naye nje ukukhuluma ngefuthi cha ngigcine lo bhuti sengimtshela yazi bhuti kahle kahle ngiyathanda ukuthi usumile lapho uhleli la wezelutho la ngihleli la ukwenza ngoba ngimuphi nyaka mhlawumbe
20 bani lapho 20 bani ngoba kulaba futhi laba ngasebenza nabo unyaka wonke nje 2017 ngabona ukuthi lapha kunenkinga lapha ngisheshe ngafika nqamba phakathi ngathi nje ongcono uzohlala ngasebenza okay uma nqamuka ngawo 2017 kwathi ngo2018 ngafunda lento ngafunda ngo2018 nakhona wasewuphakathi nonyaka ngafunda nomuntu lo ngenxa ukuthi abawuzwa abantu umsebenzi wami uqhubeka wenzakalani waxoxa nami ngifuna sengichazela isimo ukuthi khona ngiyathanda ukuthi ngikhiphe but ngikhipha ne date ngathi 22 lapho sahlanganisa ukukhipha ngisahlanganisa emadodeni sengikhipha ne date into napa abantu ngapha nangapha abantu balindile ayangaphumi album yami bangalokuza balimala abantu emoyeni ngokuthi ngikhumbula nje khona insizwa lensizwa lena ngiyayibonga kakhulu yabona ngiyayibonga kodwa yize yaqala ngiphatha kabi kodwa ngiyayibonga lensizwa yathi ke mina amagubane yathi amagubane inqondo yangifona lensizwa yangithuka impela yathi mayifona yathi yangithuka ngingaphansi likama siyona ukuthi kanyo wenze njalo uthi mina mfowethu wangifona ngithuka wathi ukuthi ngoya ngiyanyisa ngathi mina ngenzeni yathi mfana ungafika ucule kahle kangaka uqede futhi uye kumculo yathi mfana wami ngifuna ukutshela sohlangana khona ngifuna ukudubula hawu lensizwa ayisathi yakejana phela sakejana ngikhuluma sakhe kodwa kugcineni kwehlela mina ngezansi ngaxolisa kulensizwa ngixoliselana ukuthi lo muntu lo umlandeli wami wangempela uyakholela into engiyenza uyawuthanda umsebenzi wami ngiyamnyanyisa ngalento engiyenzayo ukuthi ungakhiphi kanti isimo engibhekene naso yabona lokho ke engingakusho mhlawumbe ukuthi ngendlela nje abantu abangithanda ngakhona kuye kuze kube nzima ukuthi kwesinye isikhathi uthi uyahamba ubhekele omunye khombe ngemuva ethi hey nawe omunye uthi uyahamba mhlawumbe se-Shoprite uzothela nawo unakena kunayo uzothengela insipho yokuwasha awunakile ubona ethilini usisi la ushaya ithili ubhizi ubukana nawe usekhohliwe nokuthi uthini uyabona uthi masuqamba uyosithela ngale uyabona emuva khulunywa ngawe bokhona la ethilini ukhonjwana ngawe ukuthi hayi uyeke njalo uyabona efana leyo so okusho ukuthi ke ilokuza nothando abantu abanalo ngami lukhulu kakhulu liyamangaza kodwa ngizamileke kulokhu ngizama ukuphusha ngifake ebantwini noma isimo sami sibheda senzile kodwa ngilokhu ngizama yabo awulahlanga ngene ayangaphuma album uwenza njani ngoba kuphumele album usenza njani okwaba sekho isimanga lapho ukuthi ngishintshe nje amafoni shintsha amafoni manje ngoba ngiyafonelwa ngashintsha amafoni kwaba nzima futhi nje wasu nje waduka nezwe phela masinafoni uduke nezwe ngoba ngeke ngathi isinqumo sokuthi ngiyawuyeka umculo ngathi ngishiya phansi umculo abantu ke ngento yabo ngabe kwenzeke lutho bayala abantu bala kakhulu abantu banqaba nje kakhulu phela ngokuthi futhi bengibona indlela abantu abenza ngakhona ukuthi noma bengangibona emicimbini eminingi ehlukahlukene engingavamisile ukubizwa kuyona kodwa abona bayakholela into engiyenzayo lokho kunika amandla ngoba mina bengilandela kakhulu ibhova ibhova uthola ukuthi kwezinye izinto ezibalekile ufuna ngabe ziyenzeka kulona zenzeki why zingenzeki ngoba kunalento le eyunyawo le data ebekiwe phela ekhanda lomuntu kodwa njengoba manje uyaphunyuka lo muntu ngani ngoba lento yakhe ngiye ngiba nale feeling ukuthi mina ngoba ngiyazazi ukuthi mangabe ngihlabelela kufike kuliphi izinga angisho ukuthi ngihlula bani angihluli umuntu akekho ngihlabelela abahlabelela abafowethu bayangihlula futhi ngibesaba bonke kodwa ngokwami nami omncane engisuke ngikwenza ngiyangisho ngithi umuntu indlela zakhe ngezimtshela manje hayi indlela yilokhu okuncane ngisuke ngikusho nami okubhedayo nje ngiphi impela ngisho lokwami nje imba kamnandi kwamanye amadlela kodwa khona ngibimba kamnandi ngoba ukuthi akufanele ukuthi yonke lemicimbi le engivalelwe kuyo ngakubanjwa kuyona ngabe ngibadimbela kabuhlungu bonke labantu ngabe ngibimba kabi wonke umuntu ngiye kube nombuzo nje ukuthi kanti yini ngivalelelweni ngixotshelweni kodwa phela bese ngibuye ngisho futhi ngithi kodwa ke abantu bahambisana nento entsha isikhathi nesikhathi ukuthi ukhiphile yini wabo wazusho wathi no kodwa anginayo ingoma eyamanje nabo wayixolela wena ukuthi no mina ngiyangibe nezinto eziningi fana noma nginokuxabana nomuntu ngixabana nawe manje uma sengijiye ngale funa ngibuze umbuzo ukuthi njengoba yena ephendule wathi kimi angibone mhlawumbe khona inkulumo engingayikhuluma naye kumphatha kabi uyazi ngimgcilazi
lelo gama lakho ngicela ukubekele kanje uzokhula uzoba mdala ngithini ke yonke into mayenzeka kuwe iqala kuwe mina ngenzeni uyophila mfowethu uyothi hawu ngakhuleka ngoba ngithe mina hayi njalo hayi ubani wenza ukuthi uqhaza wenza ukuthi why be wrong ngoba abantu kuwe why mina ngibe right nje kuwe mina ngibe right nje uzokhula mfowethu yazi ndifana nani lento lena ngizoyisho yize iyihlaya kodwa ngizoyisho ngoba iqondene nami yes mfowethu kwake kunomcimbi enakade ngibizwe kuona oseThekwini othi uGodi wamaskandi festival kaMjosi ngaba uMjosi yes lo mcimbi loyana yazi ukuthi yonke lento eyenzeka lapha kwangelona iphutha lika Qhosha ngokwenza kwakhe ngathi kwasengilemali okuyiphutha lami lonke lento bakusho abantu njalo why ngithi okuyiphutha lami lapha ngenza into engayijwayele mina ngiyaphuza kodwa angigxilile kakhulu njalo yes ngaphuza masiphuza nabangani bami saphuza nezinkabi esiphuza nazo ngoba siyodlala futhi ngashaya kwaze kweqa uma ngishaye kwaze kweqa uQhosha ngokwenza kwakhe wadlala phambi kwami kunengoma yakhe eyayihlezi njalo ngizibuza le ngoma kaQhosha lena ithi imali lamavukana asemane ngayangidida uyabo kanti leso sikhathi leso vele ngisevukana kakhulu ethi amavukana ngakhula ngizizonda ngalokho ngizizonda vele kwayakho ngathi manje kanti estage ngizonandelana naye wangena wadlala ingoma lamavukana asemane ngayangidida lento yangiphatha kabi ngavele ngaphawula ngalento ngaphawula kabi nendlela ongesiyo nesikhamba notshwala phakathi mangikhuluma ngalento kanti ibaphathe kabi mina ngiphuma nje stage ngiphuma ngale backstage ngiphumela ngale ngihamba ngasethendeni ngiyongena emotweni mangingena emotweni leli viyo lami ngihamba nalo lesiphuza nalo sayinakele linake amantombazana linake izingane kumnandi kunje mina nje hayi sengihlalele emotweni ngichofela ifoni yami akuyinto ke mhlawumbe eyenza ukuthi sigcine sekufika lapho la engathi siyaphambana khona kakhulu kwasuke umfowethu uDubazana uluve mabefika noQhosha ngokwenza kwakhe bafika bafika badonsa isivalo emotweni bavula isivalo mina ngiyiswa yini lo muntu ufika idonsa nje isivalo nje kanje lo muntu sizeku ngithi nezekimi yimfutho yabona kuza nje kusuka lesikandala indlela nangendlela nje usungaphendula ngayo ngathi nezekimi ngizofuna yini kodwa uQhosha hayi wena ngizokhuluma ngathi labana ngathi mina ngiyabuzwa amahlasa wena uzofuna ngakhomba uDubazana kusho uDubazana naye wazizwa ukuthi hayi lo mfana mangamesabi kusho nami ngesikhathi leso ngiyabona ngamesabi bangamesabi kunjalo ngoba nezixakaxaka lezo nje zokuthi nalo nebandla lelilanga la manje siliyabona unokuxakazela lapha ngoba khona nje ixakaxaka thizeni khona lapho nje ngathi kunophusha lapha empeleni eqinisweni elimsuku akaze ngilenyazo uQhosha abaningi bazi ukuthi wakushaya uQhosha njoba ngale ngilenyazo uQhosha ngalinyazwa kwabe sekuphuma ukuthi ngalinyazwa ngesimo sokuthi ngalimala kade ngikunokuxakaxaka phakathi kwami nawe yakhumbula le nkulumo yazathi la ngicevuzile ingoba ucevuzile amagedangoma akhe ayikade ehambisana nakaQhosha ngabe mhlawumbe basebenzisana kodwa nje imoto yabo kusho manje kwasekundiza ilokho kwaqhamuka into eyangishaya into eyibhodlela uma ngabe sixwasana lapho into yafika ngishaya ngabe sayidi kodwa ke ngokuthi ngoba kwade ngixasana noQhosha kuthiwa ngishaya uQhosha yabona futhi sizwe iphume nje kunganaki ukuthi ngempela ngempela uthi wona Qhosha washaya umuntu kodwa nje manje umuntu uniyazwe indaba uyayibeka no waba nokuxasana yebo kodwa cha ubhuti nje ubhuti kimi mahlasa nje kakhulu nabo nje abafowethu oluva abafowethu labo nje mhlambe samashiyana enkundleni aka nje asinanxa nabo kwakuyizinto nje zotshwala futhi nakhona utshwala bawukade kungasasayidini la cha siyabonga futhi siyabonga okay nje manje umgqilazi ke manje njengamanje silana nje ke uthini kithi uzothini kubantu abalapha ababukelayo namhlanje ukuphi njengamanje balindele ini umgqilazi engizokusho nje esizweni sonke silalele ukuthi sekusemaphetheleni ikhona ilokuzana umsebenzi uzophuma umsebenzi lokho uzophuma umsebenzi uphuma mhla ka 25
kusho ukuthi i-promo i-video promo Yeah. lokhu nje mhlawumbe ukukhombisa abantu ukuphethe ihlobo olunye bathi amawanyawanya lo yeah bhaqabhaqa nje omncane i-video promo yona siye sahleli siyikhiphe ngeyi-21 Zayo lenyanga. zayo lenyanga abantu besabheka hawu le ndoda yaqhamuka kanje bese umsebenzi ngeyi-25 25 i-CD cover i-front cover ngizoyishutha ngokwehlukile kule game ngengichaza ukuthi kanjani kanjani kodwa bazobona kwehlukile kuzothi ukwehlukana uzokhipha i-front cover back cover nengoma ngoba uzozwa kanjalo yebo ngoba ngizoqala ngithi sho njenge-20 ngizoqala nge-front cover yeah iyaphuma i-front cover abantu bebheke yona kube yiyona esatshela abantu yeah bese kuba ngeyi-21 nansi i-promo bese kuthi khona lapho futhi nje evikini ngicathi mhlawumbe ngabo-23 nansi i-back cover uhlale uhlube izingoma uhlube ingoma Yeah. ukuthi zime kanjani i-back cover lokho bese ivela-ke ngizoshutha ngokungajwayelekile kakhulu ngale kwi-front i-front iyona ngizoyithengisa kakhulu yeah bese la kwi-back cover-ke ngizoshutha ngendlela nje abantu iyazwayo lapha-ke lokhu zanini-ke lapho bese kuzoba i-video promo-ke umsebenzi uzotholakala kuzo zonke iy'tolo za-online unawo nama-features lapha features le-CD yakho bagodliwe nabo akhona ama-features yize nje besagodliwe kodwa ngingakuveza ukuthi no nje angingakufihli kunengoma yami laphana ethi ngikhululeni ngihambe sengifuna ukuhamba njengamanje yeah ethi ngikhululeni ngihambe manje ngibuyele ezulwini sengikwenzile okwasemhlabeni sengiqedile sengikwenzile ithi ngikhululeni ngihambe le ngoma iphinde isho ukuthi bayokhuluma ngami konke yeah ithi kuyoba khona abayokhuluma ngenyembezi kube khona abayokhuluma ngenjabulo yeah iba uthi kufeziwe kungaba umthakathi ukuthi kufeziwe ngalenja yeah kungaba umuntu othandayo ukuthi kufeziwe Sekwenzile. kulungile siyabemukela ukuthi usehambile ufeziwe vele yeah leyo ngoma leyo ngiyisebenze nosisi uMamhlongo kulungela Mhlongo oh ngisebenza nomfowethu wamazimoliwe kwaZulu endaweni yaseMdlejeni futhi okay kodwa nje abafundi laba abacula lolu culo lukholo okay basokholweni basokholweni ngisebenze nabo bese kuzoba khona ke enye ingoma lapha eyinkinga kakhulu engikholwa ukuthi ikakhulukazi nje ngabingelela kakhulu eimpisini zakwethu ngibingelilindile eDenver hostela eGP ngibingelele eGP ngibingelele oDube ngibingelele nje wonke ama-hostela ngibingelele oThembisa ngibingelele impisi impisi ikhona ingoma ethi zinkomo zombango elaphana ithi soka lami lezi nkomo ngidobole ngazo ngabe kanjani ngoba ngathi ngixaxa kabukhulu ilezi lengoma zinkomo zombango ibisindona ujenene lapho inkunzi endala ke endala ngadala uAlvo kaMnguni hayiwe ngisena kakhulu ngoba ngihlushwa abantu yeah abantu angathi ngafika nabo yebo abantu bahlupha ke base bethi ndoda ushaya lezi ngoma zakho zisiqi manje bese uphinde umbuyise umfoko kaMnguni ngabuya naye kubhuti yeah wafike ayifika wafinal wafika hayi ufike wagcina wedlala abesitini kakhulu yizo nje lezo nje bengisazi kancane nanokuthi ke abantu ngicela bemukele ukuthi ngoba esikhathini sanamhlanje intsha yethu akusafani nasekuqaleni yeah thina genge le engangathi yeah izinto sesibheka ku TikTok sibheka kuleli ngena ngana kubantu kunalezi ngoma ethiwa amasinga lawo yeah ningoma nje lezi ejatshulwa abantu njengalena ithi nje Siwavele wala lo muntu ngimsabawela nje Nithi vuka biyacela uvuka umphinde ayangena ke lese ngizule singenekeleyo ingoma zamasinga yes ingoma zamasinga lawo lezo into njengalezo ukuthi ingoma lezi ezikhona kakhulu like angathi sibhekelele isikhathi sanamhlanje yeah umculo uhamba kanjani yeah ngoba abantu bangabheka angisho ukuthi ingoma lezi zasemfuleni ayivali yeah kodwa asena imfula ayithathi so yabona uma ngabe usazokhuluma ngomfula angisho ngoba sikandi ngiyanijikisa kodwa ufuna uyibheke ukuthi no into esizinazo manje zila no ngiyayizwa le ngoba nje ile kuzana nje ngiyabona nje ngifana nenye nje ngena mamhlongo kamnandi kabi laphana ngena mamhlongo ngoba sijika siba abantu abalo yeah sethuke mhla namalanga umfowethu ngicela uxolo kuyena uma ngabe mhlawumbe ngempela lento ngayenza esimeni sokuba mhlawumbe akwaye ngiphathe kabi ngakho kusho ukuthi nje mhlawumbe nami kwaba ukuphapha nje kwami ngathi no mhlawumbe lezi mhlawumbe wakuthola ususuka komunye mhlawumbe usente ukuphambana mhlawumbe usuyabaleka kusweka abantu lapho kodwa nje mhlawumbe uyaxolisa ngisema ngithola kusona kodwa nje ngiyaxolisa impela uma ngabe mhlawumbe ngempela nje umfowethu wacela nje kahle kungonakele lutho unganqaba
nemfoka bangojo lapho nongoma cha uxolo mfowethu uyithi insizwa iyaxolisa lapho mfowethu ngoba ebuyile nje bazoshutha naye futhi umtshela ukuthi uyakhumbula ngaze ngakubhalela ngakutshela ukuthi wena ushuthanga nami siyabonga mfowethu okay ngicelaza ikhampani ungaphansi kwayo manje mfowethu ikhona ikhampani ekhona or uyazizabalazela no njengamanje engingakusho ebantwini kakhulu ukuthi ngisebenza isidingo sekhampani kwamanje mhlambe yebo khona i-interview edlule ngemidingo khampani washo ukuthi khona izinsizwa zakithi engisebenza nazo ikakhulukazi engihlobene nazo ngibala kuzona uNgika kaNdlovu Mapozeni yebo uMbemba kaNdlovu uMajinisa kodwa nje uyabona nje le nsizwa ukuthi uMajinisa kakhulu iyathinteka kakhulu ngoba ivele yena ke sizihlobo nabo kimi ke nje ngibabiza ngoManuko sizihlobo nabo ngesindlovu so ke umsebenzi wami ngibona sengathi okwamanje ngiyaxolisa isimo sekhampani ngendlela engibona uzosebenza ngakhona futhi nangendlela ngibona beyophethe kahle ngakhona ezandleni zabo umsebenzi emabhozini umsebenzi umsebenzi istudio imamabhozi studio usebenzisa nje sona nje kakhulu nje yonke into lapho wagatsheni eflatini ngiyaphila lapha eflatini hayi ugatsheni insizwa engike ngahlala nazo impela bona umbhemu umuntu ngiphile naye lamkhulu wami no ibandla nje bafowethu engisebenza nabo kakhulu futhi ngibona nje ngathini abaseduzane kwami kakhulu futhi engiyimisela ukuthi ngibe nabo namhlanje ngize ngibe nabo futhi nasegcineni ngibe nabo nje zonke insuku umuntu angashintshwa ngesimo sokuba nemali phela kuyafica nabo shintshwa isimo sokuba nemali abelungu bethu bona lapho ngizobatshela ngizokhuluma nabo sebethe ndoda no ayi manje asikukhuphulele la ngoba phela bona belungu phela lapho bona belungu bethu nje laba sibahlonipha kakhulu mina mangibona umuntu ke ngibona umlungu wami unjalo futhi ngoba omhlophe akaze nginike umazi umhlophe umhlophe hayi ke mfowethu uyezwakala usebenze nabo mhlawumbe lapha einsimbini ubani bona lapha einsimbini ngifuna uyowathela ukuba mention mhlawumbe futhi yebo ngoba lapha einsimbini ngisebenze nobhuti owakwethu kodwa esiginci lesikhulu basket ngisebenze nokucela umusa kwaZulu bambiza umele ziyahlehlala siphile ekhawonini ngifuna nempahla ngisebenze nobhuti umfowethu wafike nje wadlala futhi impela udlala sengathi usezofa umfowethu lapha yangithusa nami ushaya sambeje cela sezofa cela sathi mbeje phela usezofa wadlala kubhuti kakhulu lapha esigincini ngoba nakhona ngavuthwa ke lapha esigincini esigincini ngisebenze nomfowethu uMbabazeni ni ngisebenza wasebenza nesikole ngisebenze noMbabazeni khona esigincini lapha ya kuma keyboard ngisebenzisa umlozi wawo nje inkunzi yaziwa uJJ lezi Mbuthuma umfowambuthuma lapha enkinobeni umuntu obambe khona kubambe uMandla mina ngibiza ngomabizo ngoba amagama ethu kanjalo lapho kwenkostini ke ngisazizwa kulibandla lakithi leli ukuthi sibona sisebenzise bani kwenkostini ngoba vele wona umsebenzi usuyaphothuleka konje namanje nje mangisuka nje la kumele ukuthi ngiye khona siyohamba ngizongena lapha lasele no kezwakala hayi mfowethu ngicabanga ukuthi kuningi esikushilo uthi nje ekhaya balinde ini ngale mdletsheni balindele ini uthi viva mdletshe viva lapha emdletsheni wenza kusho sengifikile engakusho ukuthi abasemdletsheni abalindele ukuthi ingane yabo abayizalela isizwe khona eza nabo ezobajabulisa yize-ke ungekuthandwe yibo bonke abantu kwelakilizwe kakhulukazi futhi yabona insizwe nosokukhule nazo ungakhona nokuthi awulona manje uselapha lo kodwa nje ngingakusho ukuthi isizwe sakithi ngicela silindele kakhulu ukuthi umntwana wabo uyabalethela ukudla kwabo futhi ohlezi ebalethela minyaka yonke noma ngabe iziphi ingqinamba engibhekene nazo ezingiphazamisa umoya nginethembisa ukuthi ngizamubuyisana nazo ngimenzele engangithembisa khona bese uthi kumasipala ke ingane yenu ngoba isifikile nje ngicela bayisebenzise kuyahlupha lokho kamasipala ngoba mina nje angifuni ukukhuluma kabi kodwa ngizokhuluma mina sengiyeke ngize ngizithathe njengomuntu mhlambe ongathi akaphili phansi kamasipala thizini thina wakithi umasipala awusizi ngalutho hayi wena ngeke ngakhuluma nekhansela umdaka ngizokusho nje ngasifihlile ngakhuluma nekhansela umdaka elangakithi ngathi mdaka
laphana ama-artist maningi kwena kithi avelele futhi mangizobala obhuti ngoba ubhuti umkhathazi ngibala umanqele umroza umglazi bese kungafuthi abantu abasakhulayo nje intombi kaMjaphana uqala indaba ngathi lapha sisacela ukuthi kuleli yazwe lakithi ngibala uMambeje ngathi bafuthi lapha leli yazwe lakithi leliya lalapha sisacela ukuthi senzelwe i-event enkulu ezoba ngaphansi kwethu ngoba manje uyanothisa konkana akhona ama-event ayenziwayo kodwa ukwenza ngaphansi kwayo yonke lezo simo lesi njengalezo kusuke kunamakhansela phakathi kunomasipala kunani basupport into yakubo thina lapha nje ngoba kithi angazi noma ikhansela sinalo noma mhlawumbe umasipala sinawo angazi nje mina nje leko lakithi kuyayibhedela nje lapha kola kithi umuntu umazi mase sizovotela mase sevoteliwe kuphelile awuphinde uzumbona noma umuntu uhlangana nawe uhamba ngemoto nawe uthi ubamba ibreak wehlisa iwindi eyakhe ishaya izulu noma uthi uyibona imoto ohamba ngayo eyakhe unyusa iwindi sengisho ukuthi nje isimo esikusona ezweni lakithi siyacela ukuthi nathi ke saziwe sicela i-event kuleli yazwe lakithi i-event yasemkhanya ukuthi siyayicela maningi amaculo kuyandawo hayi futhi uzwakele futhi siyacela no bafowethu sekugoqeni manje umgqilazi utholakala kuphike lazo bazomthola khona kusuka manje ukuthi ngabe ifoni ngabe iFacebook zonke into zokuxhumana nje bathole kahle ekutholakaleni efonini inamba yami ngitholakala kuyona kodwa kakhulukazi ngisebenzisa uWhatsApp ethi 0766 09 2282 inamba yami leyo ngitholakala kakhulukazi uWhatsApp mazongithinta nje uWhatsApp kakhulu uzongithola khona sixoxe ngoba baningi abantu abangithinta kakhulu la mhlawumbe abantu engiWhatsApp nabo mhlawumbe bangale ku-2000 ngicina manje abanye ngathi ngibaphendule mhlawumbe umuntu abhale manje ngimphendule late kodwa ngiyakusenza isikhathi sokuthi bonke ngibaphendule kodwa engagcizelela kulapha kuWhatsApp yazi kuyakube mnandi ukuthi umuntu athi sawubona Mgqilazi ngicela kube so sheshe ubone kwenzakalani le kanti athi hi manje ubona lobo hi la njani hi unjani uyabona ngicela manje ngingasaqondi ukuthi yes engathi nje uma ngabe sishina be kanje ungafethi Mgqilazi yimi ubani eshesha bona no athi le mfowethu ngoba uzothi ukhuluma ngento akuphuza ukubuya ko kanti lephuthumayo uyabona manje ngicela kusishaye lokho lapha kulokuzana lapha ku Facebook kune page lami lapha uMgqilazi weDexa inkosi iphilo yize kodwa lino admin wami ebengingakusho nje lesikhathi lesi ngingekho ngisalimele kuye kwenzakala into eyirong epage but ipage lona under uMgqilazi kaMgqilazi ilegala ukulima kancane ipage lami ngabe ukuthi uyakhulukazi bafowethu thina la ema-page kunemsebenzi esiyitholayo thina ngesimo sokuthi nginabalandeli abangaka cishe ipage lami linabantu abawu-28k abathanda umculo wami ababhizi bakhuluma ngami kodwa manje uthola ukuthi kunabantu abaphoxekayo uma uthola ukuthi lapha sepostwe nje usisi nje weshayelike into eyincane ungahlangene nalento ungahlangene nomsebenzi wami lokho ku-wrong ukuthi is-wrong kodwa-ke ngithemba ukuthi into leyo ibiyenzakala ngesikhathi nawe usalimele kwenzakala kanjalo ngangokuthi ikakhulukazi yabona ama-brand ey'mpahla lawo ayebheke ukuthi lo muntu lo lempahla yethu uma eyigqokile ibuka abantu abangakanani ithanda abantu abangakanani yena unabantu abangakanani kodwa manje uma uthola babheke ikakhulukazi nje lako ngingakhuluma nje lokhu la e-culture center kwaviyana kade bebhizi ne-page lami bebheka belungu bakhona bebheka kodwa manje baphatha kabi uthola ukuthi kunezinto ey'phostiwe epage lami engahambisani nami yabo lokho which is wrong nami nje lokho mangabe ngithi ngiyobheka uMgqilazi wazi kwavela into leyo ngiyama yebo aqhubekele manje kuvela nje into engalungile kodwa nje epage lami bafuna sacela ukuthi nazi ukuthi uma ufika lapha nestick into le ehlangana noMgqilazi ikakhulukazi nje njengoba kunale sithombe esiphumile nje manje sigculizwe esisishoyo ukuthi izinto zami zihleleka kanjani nje lapha ku TikTok nakhona futhi uthola nje uMgqilazi banomsholozi uMgqilazi weDexa kanjalo nawo Instagram nakhona uMgqilazi cha lapho emakhaya bafowethu sesihlayela lensizwa ngicela sivale manje ngithi nje baba yini valesa mfowethu ngibonga kakhulu kubo bonke abantu basemhlabeni abathanda umculo wami nabangisapotayo ngibathembisa likhulu kuyo lenyanga yangoMeyi ngithi nje
hlala kanjalo uhlala ungahleli impela ngoba kungenzeka ushiswa amalahle ey'nqeni usuku ayeza wona. Siyabonga.